Sanibonani, gama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza ngama-decimal, soxagela ngama-decimal. Umbuzo wethu uthi uYanel uyagijima. Makagijima kanje, ubala ukuthi ugijima amakhilomitha angakanani ngomshini abawubiza ipedometer. Ugijime 3.89 kilometers. Ngomgqibelo ngesonto-ke wagijima 5.1 kilometers. Ngomsombuluko wagijima 10.21 kilometers. NgoLwesibili wagijima 3.35 kilometers. Nje-ke kumele siqagele ukuthi ugijime ama-kilometers angaki mawaphelele. Masixagela-ke sizo rounda off lama-kilometers bewawagijima. Yokuqala sothini? Sothi usineza 4. Yesibili u5 kilometers. Eyesithathu u10, zobhala ukuthi 10. Na eyesine izosinikeza u3. Uyabona ke? Uyakhumbula phela bo round off ubheka le number le elandelayo ukuthi inkulu kunaku4 noma incane kunaku4. Mayincane uyeka injalo inamba, mayinkulu uyayikhuphula nge1, yabo? Njengoba ubona ke. Sithi u3. Eke sohlanganisa ke sihlanganise ama-kilometer wethu sibheke ukuthi asineza ngakhi. Asineza ngakhi? 22. Anithi? Sobhala-ke sosho ukuthi sixagela-ke ukuthi uYanel ugijime ama-kilometer angu-22 kulamalanga lawo. Umbuzo wethu usibuza futhi ukuthi eke njengoba sesixagelile kumele sisho ukuthi kahle kahle ugijime ama-kilometer angakanani. Ngakho kufanele sihlanganise wonke lama-kilometer siwabhale phansi. Ukhumbule futhi posobhala phansi ukuthi i-decimal uyibeka kanye kanye, fanele alandelane kahle. I-decimal lethu inga-shift ibe endaweni eyodwa. Yabona ke? Bhala-ke sabhala, sibhale ukuthi okay. Manje-ke sekushoda kuphela ukuthi sizihlanganise ngokulandelelana. Masihlanganisa u9, kodwa-ke lana akunalutho-ke ngoba angeke sihlanganise ngalutho ngoba akunalutho. Sochubeka sithi u9 mawuhlanganisa no1 usinikeza 10. 10 mawuhlanganisa no5 usinikeza ngakhi? 15. Sobhala u5 wethu-ke, u1 simbekele phezulu. U8 mawuhlanganisa no1 uneza 9. U9 mawuhlanganisa no1 uneza 10. U10 mawuhlanganisa no2 uneza ngakhi? 12. 12 mawuhlanganisa no3 uneza ngakhi? 15. Yabona-ke futhi sobhala u5 wethu phansi sibeke u1 ngale. Sicale futhi sithi u3 mawuhlanganisa no1 uneza ngakhi? 4. U4 mawuhlanganisa no5 uneza ngakhi? 9. 9 mawuhlanganisa no0 usala ku9. U9 mawuhlanganisa no3 uneza ngakhi? 12. Ngakho-ke sobeka u2 wethu futhi phansi bese sibeka u1 wethu le phezulu. Sobeka le phezulu khona ngeke uhlangane nalama namba, ngeke ididanisa nithi. Sabala futhi ithi 1 hlanganisa no1 uneza ngakhi? 2. Singakhohlwa ukubeka i-decimal lethu endaweni efanele ngoba phela boyishintshe i-decimal yakho izoshintsha nesibalo sakho-ke. Yabona-ke impendulo yethu sesiphendulile. Siyazi ukuthi uYanel ugijime 22.55 kilometers. Yabona-ke? Ngiyabonga ukuthi nibe nami namhlanje. Ngiyathemba ukuthi ngiphendule kahle umbuzo wami. Bye bye.